Sanibonani bafethu kuzo zonke indawo la okuhamba kufinyelela khona lo mbukiso lapha khona sikuthulela khona iy'ndaba ezahlukahlukene ezenzakala eNingizimu Afrika nakamazwe nje angaphandle. Namhlanje-ke sikuphathele ubaba umfundisi uVusi Dube onebandla eThekwini elaziwa kakhulu naseNingizimu Afrika yonke jikelele, obuye abe usopolitiki okungaphansi kweqembu le-ANC. Njengoba sazi ukuthi kule y'nsuku kulungiselelwa ukuthi kuyovotwa, heyi kuyahlaka inyuka, izinto ziningi kuyakhulunywa. Ungathi nje kubuye u-1994, abasakhumbula kwakwenzakalani ngo-1994 kulo nyaka lo, ungathi kusuke phansi yonke nto, amaqembu ezepolitiki avuke phansi, MK, ANC, IFP, DA, wonke nje ngabala kuze kushone ilanga, wonke ay'misele ngokuthi aphathe ashintshe iNingizimu Afrika. Kepha ubaba uDube ubese wathi hhayi, akathi ukukhuza nakho ngathi khona okufuna ukonakala, kodwa ngaphandle kokukhuluma kakhulu asike sikufakele yena uyizwele ukuthi uphawule wathini ubaba uDube noma umnumzane uDube, umfundisi omkhulukazi owusopolitiki. Siyabonga. Hlangana ku-comment section sive uvo lwakho. Angibingelele nje kakhulu bonke abantu base-South Africa, bafowethu nodadewethu, ikakhulukazi labo basemkhakheni wezenkolo. Siyazi ukuthi ngesikhathi sokhetho kuba namazwi anodungunyana noma nohlevana ajwayele ukukhulumeka phakathi kwabaholi. Kodwa amazwi abalulekile okufanele siwakhulume ukuthi abantu uma beyokhethweni ababe nawo umoya wokuthula, angabi nabantu abaqhatha impi, abakhuluma izinkulumo ezodala ukuthi kuchitheke igazi. Inkulumo ethi uma thina singaphumelelanga kuyochitheka igazi, noma inkulumo ethi uma singaphumelelanga siyosola u-IEC bese siyadlobongela. Akuzona inkulumo lezo okufanele sizikhulume. Asikhumbule ukuthi umuntu okhuluma inkulumo enjalo akacabangeli ifamily yakhe noma umndeni wakhe. Udlame silibonile eSouth Africa ngekhathi zodlame, saphinde salibona futhi nangesikhathi selooting. Kwashona noma kwafa abantu abaningi bakithi abamnyama ezigamekweni zodlame. Abanye babo, abaningi babo babe innocent, bengenzanga lutho, babulawa. Ngiyafisa mina ukuthi noma ngabe isikhathi sinzima kangakanani esibhekene naso, asingawukhohlwa umsebenzi wethu uNkulunkulu asibekele wona njengabefundisi. Singaba kuyingxenye yepolitiki, singasupporta inhlangano zethu esizithandayo, kodwa kubalulekile ukuthi umthandazo asiwubeke phambili ukuze iAfrika yethu iqhubeke ibe nokuthula.